King NUBA wethu uthi unehlelo anethulela lona ushuni omusha bakwethu ukhona umbhemu ahamba naye laba kwethu uthi ivideo iyatholakala ku YouTube ucela ukuthi noyibuka njalo nifike ni like niphinde ni subscribe nenze njalo futhi nangokushare ilink yakhe ngibingelele nginamukele endabeni zethu ze SP Media TV mina ngumfoka Mbhelo Sompisi ulanga lokulunga ugodide ngithi bakwethu ngiyanamukele ohlelweni lethu ngicela ukuthi ni like niphinde ni subscribe nenze njalo futhi nangokucomment nobe nisizile nangokushare ipage lethu bakwethu indaba esiyithola namhlanje zithi King NUBA uthi kuningi bakwethu asazokwenza kanti usazoqhubeka njalo anijabulise nina nenze njalo ngokumeseka ningakhohlwa phela ukuthi maningena epage lakhe ku Facebook nenze njalo bakwethu ni like kanti niphinde ni share ne page nenze njalo bakwethu na ku YouTube uthi uyacela ukuthi ni subscribe niphinde ni like kanti niphinde ni share ilink yakhe bakwethu okuningi bakwethu nizokuthola ku YouTube esiqaphini sakhe King NUBA bakwethu angingakhulumi kakhulu ngidedele wona ama clip lawa wezombe Vuma hlosi, vuma hlosi, vuma hlosi, vuma. Vuma hlosi, vuma hlosi, vuma. Dala benza mabehluleka, nawe hlosi ngithilekelela, nakumdlala abafana bo. Ngiyasaluta kuni nonke, engisupportile, nasibonisa uthando. Yeah, bafethu isibushile. Thank you. Sengiyabonga support yenu bafethu. SP Production. Imo bethe la.